Ndlunkulu ibithule ithecwaka ngaphakathi enkantolo ngesikhathi umahluleli uIsaac Madondo ehlulela ngezicelo ezintathu. Esokuqala indlovukazi uSibongile ubefuna ukuthi umshado wakhe nesilo esakhothama kube osemthethweni njengoba kungowesilungu bese kuthiwa lena eminye emihlanu njengengekho emthethweni. Esinye isicelo ubefuna ingxenye yefa elashiwa isilo. Umahluleli uMadondo usichithile leso sicelo wasethi indlovukazi ayikhokhe nezindleko zecala. uMadondo uthe ngeke asenze isinqumo ngomshado wesilungu ngoba akekho phikisa lo mshado ngokwezicelo enkantolo. Wathi ilungelo lendlovukazi ngefa kuzofanele lahlulelwe umethuli wamafa njengoba engakabiwa. The courts will not grant relief in respect of the issue which is moot, abstract, hypothetical and academic. Abantwana uNtandoyenkosi Zulu noNtombizosuthu Zulu-Duma bona bebefuna enkantolo enkulu imise yokwabiwa incwadi yefa. Incwadi yayiqoke indlovukazi uMantombi Dlamini Zulu njengebamba bukhosi. Labantwana besilo batshela inkantolo ukuthi ungudi wesandla wathola ukuthi incwadi yefa yayikokotelwe. Inkosi yenkantolo ithe isivimbo asisho lutho ngokuthi umntwana weMisuzulu angahlala esihlalweni sobukhosi. uMadondo uthi umntwana weMisuzulu wakhethwa emhlanganweni womndeni wesilo. If anyone disputed Prince Misuzulu's identification and nomination, he or she should have done so at the royal family meeting where the matter was discussed. Isicelo sikaMntwana wombonisi sokuvimba ukugcotshwa kaMntwana weMisuzulu naso sikhale ngaphansi. Umahluleli uthi umntwana wombonisi usebenzisa inkantolo ukubambezela imisebenzi yase Ndlunkulu. There is neither a winner nor a loser in this. All we're interested in is the stability behind the king and the stability in the Zulu nation. You know, there are so many programs that have not been continued, that were discontinued. You remember there was suspension of the funds for the program of the royalty, and that has brought misery to us. So we're happy that we are going to continue with the program of the king and the nation will go forward. Belingakaphumi izwi lokuthi kukhona abafuna ukudlulisela phambili izinqumo zenkantolo yaseMgungundlovu. Bongani Gema, indaba enze SABC eMgungundlovu.